ngenyawo zethu ngiyacela namhlanje ekseni samukele ogcotshweyo kaNkulunkulu umama uMgobhozi ukhona la ekhaya ebandleni ikhaya leMpumelelo Family Church ungomunye umadodakazi la ekhaya ngicela bazalwane ke simamukele nehlombe elikhulu shazela zethu silizele and welcome umama uMgobhozi mntwana kaNkulunkulu usindisiwe ashazela zethu sonke samukele uma wethu eseza ngaphambili izinkanyezi Hallelujah. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osukwini namhlanje bazalwane sizoshumayela inkonzo egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngizocela sivule amabhayibheli ethu sivule Isaiah 41 uverse 10. Sifunde nje uverse 10 phela. Amen. Hallelujah. Isaiah 41 verse 10. Hallelujah. Ufundeka kanje. Ungesabi ngokuba mina nginawe. Ungapheli amandla ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho. Ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza. Yebo ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami. Hallelujah. Jesus. Akesivala amehlo. Siyabonga Nkosi Jesu, siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga mnini mandla wonke ukuthi namhlanje uNkulunkulu usazokhuluma ngezwi lakho. Khuluma uNkulunkulu engathi yaqala, khuluma uNkulunkulu wethu engathi ukhuluma umlomo wakho uqobo. Siveze uNkulunkulu uNkulunkulu ophilile egameni lika Jesu waseNazaretha manje naphakade. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osukwini namhlanje esinikeze inkonzo enhle kangaka esizokhuluma ngayo. Ngithanda incwadi efundwa namhlanje uNkulunkulu asinikeze yona, usinika incwadi kaIsaiah. La ethi umprofeti uIsaiah ningesabi igama lenkosi alibonga. Amen. Mangabe sizokhuluma ngendaba kaIsaiah kuzofuneka sim-understande kahle umprofeti uIsaiah ukuthi uhlobo lomprofeti uthi umprofeti okuyena umprofeti wokuqala owaprofeta ngokufika kaKristu Jesu, umprofeti owayephuma kuNkulunkulu wayekhuluma umlomo nomlomo noNkulunkulu, umprofeti owayihlonishwa ngohlobo oluyisimanga ngoba zonke izinto ayikhuluma kwakuyizinto eyivela straight kuNkulunkulu igama lenkosi alibonga. Simuzwa namhlanje esho ezwini lakhe ku-verse 10 ku-chapter 41 ethi ungesabi ngokuba mina nginawe. Akukhulumi yena umprofeti kodwa kukhuluma uNkulunkulu, ukukhuluma nomprofeti. Usuthi uNkulunkulu mekhuluma nomprofeti usuke ethi hambe uyoxwayisa abantu bami ukuthi mina ngithi igama lenkosi alibonga. Amen. Hallelujah. Amen. Akabonga uNkulunkulu. Mangabe umprofeti ekhuluma noNkulunkulu uthi ungesabi ngokuba nginawe, uthi nginawe ukuthi ngikusekele, uthi ngesandla sami sokunene ngiyobe ngisekele wena igama lenkosi alibonga. Uzokhuluma le ncwadi ngalesikhathi namhlanje abantu sebesaba kangaka. Uzokhuluma le ncwadi ngesikhathi namhlanje abantu benovalo kangaka. Yonke into esiyenzayo siyatetazela ngoba yini izwi likaNkulunkulu sikhohliwe. Utheni uNkulunkulu empilweni zethu? Uthe uNkulunkulu singasabi. Hallelujah. Khumbula ngelinye ilanga uIsaiah ethunyiwe yokhuluma noHezekiya. uHezekiya wafika wakhuluma naye. Angizwe indaba yokuthi uHezekiya wakwaphenduka wambheka uIsaiah, kodwa ngizwe ukuthi uHezekiya wabheka odongeni. I-understanding yami ithi ngesikhathi uHezekiya ebheka odongeni wayesaba ukumbheka ngoba wayazi ukuthi umprofeti kaNkulunkulu, umprofeti uthunywa uNkulunkulu. Wathi ukuze ngikwazi ukuyiphikisa into yakhe angiyiphikise kamboni wabuka odongeni. Abesabuka odongeni ngoba seyakhumbula imisebenzi ayenzile uNkulunkulu igama lenkosi alibonga. Namhlanje ngizochallenge ibandla ukuthi into ayenzile oyenzela uNkulunkulu yini angathi ukukhuluma ngayo uthi uNkulunkulu khumbula ukuthi ngeke ngangena lana uNkulunkulu bese kuthathelela. Yini angathi mangabe uyibala uNkulunkulu uthi uNkulunkulu khumbula la ukuthi ngeke ngajuluka uNkulunkulu bese yazi ukukhala kwakho bese ehlisa isigwebo sakho igama lenkosi alibonga. Ngikhumbula ngelinye ilanga uNkulunkulu ephinda futhi nebesethi uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ethembekile akabishiya ogcotshiweyo wakhe
uthatha imessage uyibuyisela kuyena u-Isaya uthi Isaya phinde emuva uyamtshela umntwana wami ukuthi ngizomnezelelela iy'nsuku zakhe usazophila ngibona engathi into eyenza lokho kuHezekhiya ukuthi akambhekanga yena u-Isaya uqobo ngoba ukuba waphenduka wambheka wayesokhumbula ukuthi lo muntu siyabazi ngoba uNkulunkulu ngaba lenkosi alibonga namhlanje ngifuna ukukhuluma ngo-Isaya ethi u-Isaya bantwana bami ningesabi. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akabonga uNkulunkulu. Jesus. Hallelujah. Amen. Uthi uNkulunkulu kumprofethi uIsaya singesabi. Jesus. Ngifuna ukukhuluma ngokusaba osukwini namhlanje. Enkosi. Zingaki izinto esizisabayo? Jesus. Zingaki izinto esizisabayo? Thina bazalwane siyathuthumela. Zonke izinto eziqhamukayo siyaphephuka. Sithathwa umoya njengamanzi. Asikwazi ukuba nestand. Ingakho nje izinto zethu zihamba zigcine ngasalungi. Ingakho izinto zethu zihamba zigcine ngasabonakali uNkulunkulu. Ingakho bethu abantu ukuba umzalwane nokungaba umzalwane kuyafana. Kodwa ngizothi namhlanje ngizoma ngithi akufani. Umntwana kaNkulunkulu umntwana kaNkulunkulu. Kuphela bangabezodlizwi. Kuphela bangabezogcwaliswi. Uthi wazimbele ezagcwaliswi. Oh hallelujah. Ukhulumile ibusuyaliphila ngaba lenkosi alibonga. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akabonga uNkulunkulu. Oh Jesus. Ngizothi namhlanje uthi umprofethi uIsaya hamba ungasabi. Dawufuneka khona uNkulunkulu ukukusekela. Oh Jesus. Dawufuneka khona uNkulunkulu ukukuthwala. Jesus. Ngokusonjalo uthe ezwini lakhe uyakwenza lokho. Ngiyamthanda uNkulunkulu engemkhonzayo ngoba uNkulunkulu ongajiki. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ongahlulwa izwi lakhe. Jesus. uNkulunkulu olimelayo izwi lakhe. Oh hallelujah. Ngabe ngifuna ngoba Isaya ngithola ukuthi ukuba uNkulunkulu angalimeli izwi lakhe. Ngesikhathi akade emthumeke kuHezekhiya wayizoyibuyela yena kuHezekhiya. Oh hallelujah. uNkulunkulu othembekile. Wabuye wasela same Isaya ukuthi iphinde emuva futhi uhambise impendulo. Jesus. Esikhathini samanje ngizoluleka abantu abakhona namhlanje ukuthi sihlale uNkulunkulu simthembe. Asihlale uNkulunkulu simbuka engiqalise ngiphelelise. uNkulunkulu akazahluleke. Oh hallelujah. Akazasabise. Noma sisibe kanjani emhlabeni abazothemba uNkulunkulu bazohamba besindile. Abazothemba uNkulunkulu bazohamba bephilile. Ingakho ngihlale ngisho ngizakuposte ngithi ngisindisiwe egameni likaJesu waseNazaretha. Hallelujah. Ngoba ngiyamazi ngimkhonzayo. Ngibonile ehamba nami, ngibonile ehlala nami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu osukela namhlanje. Ngiyasibonga isikhathi esinikezwe sona ukuthi ngikhulume izwi kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyabusisa izwi lakhe ebantwini laphakade. Amen. Amen. Hallelujah. I need your time.